uZhang Kekun oneminyaka engu-27 ubekwe icala lokuzama ukushushumbisa izintuthwane eziphilayo ezingu-2,200. Abanentshisekelo yezintuthwane kuthiwa bakhokha imali eshisiwe ukugcina inqwaba yazo. Ukuboshwa kwalona waseChina kuza nje ayanda amacala okushushumbiswa kwezinambuzane. Abashushumbisa izintuthwane basolwa ngokuthi bazifaka kumjovo ohlohlwe uvolo. Abalisa abane bahlawuliswa imali engu-$7,700 emunye ngokuzama ukushushumbisa izinkulungwane zezintuthwane. Ongoti bathi lamacala ayinkomba ngokuthi abashushumbisa izilwane sebeyagudluka manje ekushushumbiseni ngamazinyo ezindlovu nezimpondo zobhejane sebeshushumbisa lezi zilwane ezinganakekile. Abaphenyi babhadame izintuthwane ezingu-2,238 esikhwameni sikaKekun, kuzo bekukhona ezingu-1,948 ebeyifakwe kumashubhu ocwaningo, ezinye zisongwe ngamaphepha athambile. Abezemvelo eKenya bathi izintuthwane ezifana nalezi zitholwe eBangkok nazo bezibuya eKenya, okuchaza ukusabalala kobugebengu obuhleliwe bokushushumbisa ngezintuthwane eKenya.